Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Mangwabe Mseleku uphawulile ke graduation ceremony yakhe. Sibonile uvezile ubaba Mseleku Thursday last week usuku olukhulu la bebe-celebrate noma bebungaza unkosikazi wakhe number 4 okumangwabe Mseleku. Lana-ke udaba lubhalwe i-Daily Sun. Ngifunde i-article ye-Daily Sun ukuze ngithole ukuthi uMangwabe uthini noMseleku uthini. So bakuvezile-ke ukuthi kwishow Uthando Nes'thembu ubaba Mseleku ube nokucomplaina owakhalaze ngokuthi uMangwabe uyafunda aphinde angabi nesikhathi, akasakwazi ukupheka ngesikhathi nokubuya ekhaya ngesinye isikhathi ubuya sekulate. Kanti nje into eyaziwayo umsebenzi lo wakwaNesing uyademanda kakhulu. Abantu abenza nje iNesing abaphumuli kahle, masikhuluma iqiniso, abaphumuli kahle, baba ney'nsuku ey'ncane bahlezi bebhizi. Nakho-ke lokho kuyabala, kodwa lana-ke mabekhuluma noMangwabe uthi le graduation isiqinisekiso iqinisekisa ukuzikhandla nokusebenza kanzima. Kumthathe 2 years ukuqeda i-diploma, uyaziqhenya ngalokho, kodwa unazo ezinye iy'tifiketi. Eminyakeni ewu-2 edlule uthi bekunzima kakhulu ngoba ubenengcindezi, iy'fundo ngapha, iy'ngane, umyeni, ama-in-laws nebhizinisi. Siyazi-ke unebhizinisi iMaqaqa la okuyindawo yobumnandi, uletha abaculi, ukhona nenyama, khona ne-salon ngaphakathi, khona ne-car wash. Nike niyibone-ke mangazi uyibone, likhona ipage leMaqaqa uyibona-ke ibhizinisi leyo yaMangwabe. Abanye-ke baye bethanda ukusikhumbuza ukuthi iMaqaqa le uyithole wacela imali ubaba uMseleku wafanda i-idea yaMangwabe le yokuqala iMaqaqa. Ake ngikulungise, mhlampe ngiyakuphinda lokhu ngiphinde kwesi-10. Ubaba uMseleku husband kaMangwabe. So mina ngilibona iphutha nento engenza siloku sikukhuluma ngendlela enegative ukuthi imali kaMseleku, imali kamyeni wakhe. Uma unkosikazi ekhuluma nomyeni, umyeni kumele isupport i-vision kankosikazi. Kanjalo nobaba mayikhuluma nonkosikazi iy'nhlelo zakhe, unkosikazi kumele isupport. Kungabi sekubukeka kukubi ngoba kuvela kunkosikazi. Ngiyaxolisa-ke ukuthi ngibuye ngidlule ezwini lenkosi ngishumayele. Ngiyadlala guys. So uyasho kuMangwabe ukuthi uthole support kwi-family nakulaba abasebenza nabo nabangani okwenze umehluko omkhulu. Njengamanje idiploma le anayo uthi izomsiza la kaNesing. Uyawuthanda kumsebenzi wakhe, into afisa ukuthi ayenze ukuthi egcine esephethe kwisikhungo sezempilo. Akafisi ukuba udokotela, kodwa uyafisa ukuphatha nokuthi futhi afundise abantwana abancane. Okunye akamili ukufunda. Yileyo-ke ebengizoyiveza la. Ushilo ukuthi ulwazi libalulekile, ukufunda kukufundisa into entsha ongayazi. So ukufunda akamile, usazoqhubeka futhi afunde. Yileyo-ke eyenza ukuthi ngenze le video kahle kahle ngoba ileyo engihlaba umxhwele ukuthi akamile, ngoba kubalulekile ukuthi noma usunakho noma usunalo ulwazi, mawubona ukuthi kunesidingo uqhubeke. Ingabi futhi ibe khona into ebekayo ukuthi mhlawumbe sengimdala, mhlawumbe sengiwumama kanjani kanjani. Nabana 50 bayaqhubeka bayafunda. Asivaleke lana-ke. Abanye-ke bazothi usezoyiqhenya ngoba ufundile okunjani. Asilungise lento. Ukufunda ufundela ukuthi ufundela ikusasa lakho, ufundela umndeni wakho, ufundela ukuthi ube nalempilo engcono oyifisayo. Akusikho ukuthi ufunda ngoba usuzobukela abanye phansi. Akusikho ukuthi futhi sifunda ngoba sifuna ukuba ngcono emndenini. Sifunda ukuthi isimo lesi sesibona manje sikwazi ukushintsha, ngoba ikhona indawo ozothi uyafuna ukungena khona kuthiwa ama-requirements 1, 2, 3. Manje mawufuna ukungena kulowo mnyango kufanele nawe ungene ama-requirements ube unawo.
Yileyo nto ke siyifundelayo. Hayi ukuthi manje ikhona lento futhi igcwele nje ku-social media ukuthi ufundile yabo, okunye kuze kukhulumeke kabi. Sifunda ngoba sifuna ukuba nempilo engcono, sizenzela thina, senzela abalandela thina, senzela imindeni yethu, kodwa hhayi ukuthi sesizodelela lo ongafundanga. Ukhona ongazukuya esikoleni abe successful. Ukhona ozoya esikoleni ngoba indlela or iminyango afuna ukungena kuyo idinga iphepha, limsebenzele iphepha. Kodwa manje hhayi ukuthi wena ngoba usufundile ubukele abanye abantu phansi ngoba unemfundo. La kufanele ukuthi khona ubafundise, rather bafundise ukunokuthi ubabukele phansi. Ngibuka nje la ku-social media azathi umuntu mina angeke ngize ngikhulume nobani because hayibo masangithi kuyenzeka ufunde kodwa ungabi-ke isifundiswa noma ungafundiseki, ngoba entweni wena yokuthi usuyazi ukuthi la uya-excela. Sifundise phela, musukusichomela, musukusibukela phansi, ususitshela ukuthi wena ngeke ngize ngidibhethe mina no-fix ngoba mina nguso and so. Hayi bandla.